Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli njengamanje, kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abalalele emva kokulalela abangenawo amaBhayibheli, sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu, kuma-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphone kuma-app stores, kuze sonke sizofunda kanye imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola ukufinyelela eqinisweni elinguKristu Jesu oyindlela neqiniso nokuphila empilweni zethu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi, ukuba bathathe imininingwane oyibonayo esikrinini bawubukele, mawulalele. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda odinga ukuthi ube nakho, kuze uNkulunkulu umkholwe ngomoya nangeqiniso. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi ethembekile esekunikezile ubufakazi obuthembekile ngaye oyinkosi empilweni zethu, ukuba ukuthumela ubufakazi onabo sibudlulisele kuzo zonke indlebe eziyimisele ngokulalela iqiniso likaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu evumile ekunika amandla okuba uthumele umlayezo onawo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Imininingwane bazalwane la sizoxhumana khona, ngizoqala nge-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli uhlolisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kushunyayelwa, kufundiswa, ngabe umoya engcwele uyakufakazela yini ezwini lakhe iBhayibheli. Bazalwane, ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokuthi upresse i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso nezintshumayelo eziholayo kwizwi laNkulunkulu lisiqinisa ukuba kumele sihlale ezwini likaNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ungakhohlwa futhi nokuthumela izihlobo zakho nabo bonke abantu bathandayo, ukuze wonke umuntu afinyelele ekulazeni iqiniso izwi likaNkulunkulu iBhayibheli. So ku-YouTube uzosharisha ilink, usubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Inhliziyo zethu zigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho. Siphile ngokukusaba nangokukuthanda Jehova, singasabi lo oze nenkohliso namanga ukuba afake ukusaba, singalaleli imiyalelo yakho. Kepha wena Nkosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuba uNkulunkulu onamandla, umoya ongcwele aphile empilweni zethu, asihole eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngezimfundiso zabantu egcwele emhlabeni. Siyacela usiphe umoya Jehova wokukuthanda, sithandane, sinqobe yonke inkohliso namanga yesithu Sathane emhlabeni, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Wena Nkosi uJesu Kristu uNkulunkulu oyingunaphakade, uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Khazimuliswa ke Nkosi, inkazimulo yakho isibekele empilweni zethu manje naphakade. Amen. Bazalwane, igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi efundisa umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo. Bazalwane, shishisani nithatha amaBhayibheli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen.
Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, uNkulunkulu ophila, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu weqiniso, umduduzi wabo bonke abakholwa kuye ngokomoya nangeqiniso. Silokho sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele ukuthi munye uNkulunkulu ongenambonisi, ongenamhlangabezi, ongenamkhapheli, uNkulunkulu odale konke ngamandla akhe nangokuhlakanipha kwakhe. Akekho ongambonisa futhi akekho ongamelana naye. Konke kungaphansi kwezinyawo zakhe, konke kubuswa nguye, okusemhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa asenzele wona kulesikhathi esiphila kusona, lapho khona besicwilile esonweni siminza, kepha umoya oyingcwele wasenzela umusa ukuba asitakule ngezwi lakhe leqiniso. Siyambonga uNkulunkulu ngabafowethu nodadewethu nabantu abadala nomama abalizwayo iqiniso, ngokuba akubona ukuhlakanipha kwethu kepha kugcwalisa amandla kaNkulunkulu emzimbeni wakhe, ukuthi yena ufuna ibandla elihlanzekileyo lihlanza izwi. Sihlanjulula izono zethu ngokuba samukele izwi, ukungena emanzini sokugqiba umuntu wesono, sekuzalwa umuntu kamoya. Ilapho khona uvuma ukuthi uyisono. Ngeke uzobhabhadiswe ungazange uvume ukuthi uyisono. Uma wabhabhadiswa ngoba naku kuthiwa esontweni ngiyabhabhadiswa, baningi ababhabhadiswe kanjalo, futhi nendlela ababhabhadiswe ngayo abasakhumbula abanye babhabhadiswe egameni likayise, egameni likaNdodana, likaMoya Oyingcwele, babhabhadiswa ngendlela engafanele. Abanye babhabhadiswe egameni likaJesu nje kuphela, bathi iBhayibheli alibhalile kanjalo. So izwi lenkosi lisifundisa ukuthi konke esikwenzayo sikwenza njengokuba imibhalo isho. Ubona abaningi bengamamukeli umoya oyingcwele ngokuba abazenzi izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Bafuna ukuzilandulela, athi-ke esontweni lami kuthiwa kanje. Yebo, esontweni lakho kushiwo kanjalo. Lithini iBhayibheli? Sifuna ukuzwa iBhayibheli ukuthi lithini. Angikankingi umfundisi wakho ukuthi uneziqu noma kade aqala ukushumayela. Ngabe usahleli yini kwimfundiso? Ngokuba bakholwa yizwi elalishunyayelwa, ebelithatha phansi. Abapostoli-ke bona-ke babethula ubufakazi ngezinto abazibona nabazizwa ngoJesu, bakholwa. Uma sebenza izenzo, le ncwadi ekuthiwa incwadi yezenzo, ilapho beqala khona ukukhombisa imisebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah, glory to Jesus. Uthi nje kancane, ahlise kancane, hayi kakhulu. Amen. Okay. So, nayi indaba lekhona. Abapostoli babe noJesu Kristu bafakaza ngezinto abazibona nezinto abazizwa. So uma sebebhala ubufakazi babo, babhala izinto abazizwile ngoJesu. Ingakho incwadi kaLuka 24 from verse 40, from verse 40. Before uqale indaba la, bazalwane, uma uphenduka ezonweni ukuze uphile impilo yobungcwele, kufanele wamukele umoya oyingcwele.
ngeke uze umamukele ngalesikhathi ubhabhadiswa. Kepha umoya oyingcwele angekwehlela ngalesikhathi ubhabhadiswa. Umoya oyingcwele angazambula kuwena ngesikhathi usafunda izwi, ngesikhathi usuphenduka sofuna ukubhabhadiswa. Umoya oyingcwele usefikile kuwena. Kepha ukuze angene ahlale kuwena, kufanele wena ugezwe ngamanzi, ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Njengokuba iBhayibheli lisho lithi ukuze wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Abantu abaningi bayakholwa, kepha umoya oyingcwele abakamamukeli umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyamukelwa. Umoya oyingcwele uyamcela ukuthi azambule, afike kuwena, akwembathe. Agqoke umoya oyingcwele noma umgqoke umoya oyingcwele. Ukuze ke uzomuzwa umoya oyingcwele ekhola ekunyakazisa. Uma ushumayela ubona nginyakaza, nginyakaziswe ukuthi nje ngiyakitazeka. Umoya oyingcwele uyanyakaza ukuba ngamcela umoya oyingcwele wehlela kumina. So umoya oyingcwele mawuzwa izinto zikamoya uyena okunyakazisayo. Uyena okunika izilimo njengokuba ekunika ukuphimisela. Abantu abaningi banomoya oyingcwele wokuzenzisa. So umoya weqiniso uyakwazi ukuthi azambule kuwena. So into ekumele siqonde ngomoya oyingcwele ukuthi akavele nje afike noma kanjani. Akahlali noma ikuphi futhi. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla, futhi akahlali lapho khona kungcolile khona. Mefika uzoklina ukuze kuhlale yena. So ngeke uze ube nomoya oyingcwele kepha ube uphila impilo engekho ngcwele. Ngeke kwenzeke. Uma efika umoya oyingcwele uzokwambulela ubungcwele bakhe, ufuna ukungena ahlale kuwena, kube uyena ozophila kuwena. So ngifuna ukunivulela lokho kuqonda ukuthi umoya oyingcwele siyamcela, siyamfuna ukuthi aphile kuthina. Lento yenzeka ngosuku lwePentecostal ilento ekumele yenzeke kubona wonke umuntu othi uyakholwa. Ngizokukhombisa ngale iBhayibheli. Na indaba yokuqala lapho iqala khona uJesu esakhuluma umoya oyingcwele esakuyena kuphela. Simbona kanjani umoya oyingcwele ukuthi uJesu? Qala kwincwadi yaMathewu. Incwadi yaMathewu sahluko 3 from verse 16. uJesu esebhaphathiziwe, uJesu esebhaphathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. wayesevuka. Lalela sikutshela, uJesu ukuze amukele umoya oyingcwele aphile kuyena wagezwa ngamanzi engesona-ke isoni, elungile, eyindodana kaNkulunkulu. Wayesamukela umoya oyingcwele. Bheka izulu lavuleka, Kwase kuvuleka izulu, wabona umoya kaNkulunkulu kwase kubonakala umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba, wehlela kuyena njengejuba. eza phezu kwakhe. Umoya oyingcwele wehlela phezu kwaJesu, weza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini, Kwase kuvela izwi lithi, lithini? lo uyindodana yami Lo uyindodana yami ethandekayo, ethandekayo. engithokozile ngayo. So ingakho uJesu ekwazi ukwenza isibonakaliso ngokuba umoya oyingcwele uphila kuyena. Ingakho enamandla avela ezulwini. Ingakho manje sethole ifa, unikwe wonke amandla njengoba umoya oyingcwele wehlela kuyena. Unikwe amandla avela ezulwini. So uNkulunkulu kuyena uphila kuyena. Ingakho ekwazi ukuthinta abantu baphile. Ingakho ekwazi ukukhuluma nabafileyo bavuke. Ingakho evula amehlo izigumputhe. Ingakho ke ekhipha amadimoni ngokuba umoya oyingcwele uphila kuyena. Akekho umuntu ongathi unomoya oyingcwele kepha ephambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Abantu abaningi bayathakatha, basebenzisa amadimoni ukuze benze isibonakaliso bese nizitshela ukuba noJesu, kanti no. Ingakho bedayisela izwasho. Ingakho beqamba amanga bebiza abantu abangakaze bakhubazeke, babasukumisa abantu engabazi, babakhokhela imali.
ingakho futhi ke belanda abantu abangakaze babe izishosha bathi babe yishosha. Ingakho bethatha abantu emasontweni abo babathinte abantu ababakhokhelayo nabantu asebevumele ukubanjwa abadimoni babathinte bese bayazwisa. Asikhumbule uJesu ukuthi wayethinta abantu bawe. Amen. Asiyazi lonto. Kepha abantu ababenochoko uJesu webalapha. Abantu umuntu wesifazano oyese opha iminyaka esehambe ama-physician bengakwazi ukumlapha uJesu lo muntu wesifazane ngokukholwa kwakhe wathi uma ngase ngithinte nje umphetho wengubo yakhe ngempela uJesu wezwa manje ephuma kuyena. Yini lamandla lawa aphuma kumuntu wesifazane ayolapha ukufa ngenxa ukuthi uyakholwa. So namadimoni anenzela izibonakaliso ngabafundisi nabaprofeti bamanga ukuthi ke bayenze sengathi ke banomoya oyingcwele. Baniphephese athi emva kwalokho uwe adlule eduze kwenu umjuluke. Futhi sedlula uNkulunkulu manje. Kepha umoya oyingcwele aninawo. Kuwa vele izoni ngokuba zigcwele umoya wenkohlisi azinawo umoya weqiniso. Anobabheka labaprofeti benu bonke labaprofeti benu abavela ku TV abenza izibonakaliso esontweni labo kugcwele abantu abangamuzwa umoya oyingcwele. Abantu abagqoka amaringi namagolide nabantu besifazana abafaka amawigi bafaka amabhlukwe. Akushukeyelwe ngesono. Lapho kushukeyelwa ngezibonakaliso nangezimangaliso nangezibusiso. Benithwasisa amadimoni nihamba niyofuna amadimoni. Wena uyibona into erongo bavele banjwa amadimoni. Kepha mzona uthatha iBhayibheli lakho walivula wahamba nathi understand ukuthi umoya oyingcwele usebenza kanjani. Akasebenzi njengoba ke ubuka uTV. Amen. Usebenza njengoba ubuka kwiBhayibheli lakho. Abazalwane abaningi abanawo amaBhayibheli kepha bayakholwa. Abazalwane abaningi baphethe umoya okwenqena ukufunda amaBhayibheli kepha bayakholwa. Noma sebefika abafundisi bamanga beza kumina beza ke ngezitori ezikhona eBhayibhelini kepha bazitwiste baziguqule ngenxa ukuthi anakho ukuqonda. Wona uphilizwe uhamba uyongena esontweni ngoba nakunibona maningi uyavuka uvuka esihogweni bese ufika. Yini umoya oyingcwele animazi umoya oyingcwele. So sifuna ukufundisa ngomoya oyingcwele. Glory to Jesus. Yeah. Glory to Hallelujah. So fundisa ngomoya oyingcwele ukuthi ubani. So uma ungena umoya kaNkulunkulu kuJesu ungena umoya kaNkulunkulu kuyena. So manje uselelungelo ke manje lokubizwa ngendodana kaNkulunkulu ukuba manje uNkulunkulu uphela kuyena. Kepha ube indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu esamakhile esibelethweni wakhula. Manje ke usezoba ubaba ke manje kanye nendodana omoya oyingcwele ngokwesehlele kuyena. Sibona ngoba ebhabhadisa uJesu. Lo uyindodana yami ethandekayo. Usho uNkulunkulu. Lo uyindodana yami ethandekayo. Engithokozile ngayo. So bathi abantu wenziwa yini vele izwe ezulwini. uNkulunkulu umoya wakhe uyawuthela. Njengoba sonke singaba nawo. Singaba nomoya oyingcwele, singaba noNkulunkulu sonke lemhlabeni engezulwini. Kepha sithelele umoya wakhe njengoba awuthele enyameni. You understand? Ukuthi uNkulunkulu ovele wenza wonke ezulwini wazongena enyameni no. Wafaka amandla akhe enyameni. Ingakho uphinda kuvela izwe ezulwini ukuthi lo indodana. So ngenxa ukuthi uyakholelwa kuBaba, uBaba umkhombisa zonke izinto, wenza zonke izinto uBaba athi akazenze. You understand? So manje usebhabhathisiwe. Sesiyambona ke manje uJesu. Usehamba thinta abantu, uyabalapha, uyabavusa, ukhipha amadimoni. Yini? Wenza imisebenzi kaBaba okuyena. Bonke abantu abasindisayo abantu abakholwayo. So, asike sibheke ke manje kwincwadi Luke. No. Before ufike lapho ngifuna ukuqala kwincwadi yaJohane. uJesu ekhuluma nabo. Ebatshela ukuthi ke bonke abantu abanxaniweyo
ngaphambi kokuthi sifike lapho asiqale sibheke ukuthi abanjani abantu abazosindiswa, abanjani abantu abazothola ukuphila, abanjani abazophuziswa, abanjani abazonikwa ukuthula. Qala kwincwadi yaMathewu sahloko 5 from verse 3. Ngifuna ungifundele bayizwe ukuthi uJesu ukhuluma ngani. Babusisiwe abampofu emoyeni. Abampofu kuphi? Emoyeni. Asikhulumi ngemali. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba abantu abahluphekile ngokukamoya. Bonke abantu abangenabo ubungcwele bahluphekile. Ubona izidakwa nezifebe neziphingi namasela kanye nabaprofeti bamanga nabafundisi bamanga bomile balambile ngokukamoya. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngokuba labo abanxanelwe ukulunga, banxanelwe umoya oyingcwele, umoya kaNkulunkulu, umoya kaJesu Kristu, umoya wokulunga, umoya wokuphila, umoya wothando, umoya wokuthula, umoya wokufida abantu abalambile ngokukamoya. Babusisiwe abakhalayo. So thina sifuna umoya oyingcwele. Mina bengishumayeza ngifuna umoya oyingcwele azongena ethini inhliziyo yakho. Ngifuna ukuthi bese ethini inhliziyo yakho bese uyazikhalela kuyena ukuthi akugcwalise ngokungcwele. Eze kwena. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Bakhalelani? Bakhalela uMandela. Bakhalela uThabo Mbeki. Yesu. Bakhalela uCyril Ramaphosa. Yesu. Bakhalela umawakhe. Yesu Kristu. Bakhalela uJesu. Nkosi uJesu. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. ubani umduduzi? Umduduzi ngabe mkhulu wakho, ngabe intombi yakho, ngabe umkakho. Jesu umoya oyingcwele. Jesu umduduzi. Uyena okhuluma ngomduduzi. So ubabusisiwe abakhalayo ngokuba ke bayakududuzwa. Seka bangaduduzwe ngezwi, izwi lingumduduzi kulabo abadinga induduzo. Ingakho kuthiwa ungumaluleki. Hallelujah. Hallelujah. Ungumaluleki ngokuba bonke yabona bekhuluma nabantu abasindisiwe. Angikhulumi ukuhlakanipha kwami, ngishona phansi ezwini noma kuthiwa ngiliphethe iBhayibheli, ngibakhumbuza into ebhalwe phansi eBhayibhelini, bese ke ngiyabaluleka, bese ke ngiyabaduduza ngezwi likaJesu Kristu. Amaduduzi ngokuhlakanipha kwami. Noma umuntu ngimyala ngeBhayibheli. Noma umuntu ke ngimkhuza ngeBhayibheli. Yini akusakhulumi mina. Lo moya ophila kimi weqiniso uthi bonke abantu angibakhulule. Kuma ketanga ubumnyama ngezi akakho umuntu ongakhipha amadimoni ngokuhlakanipha kwakhe. Naye indoda yena madodana u7 2 Steve. Lo ndodana leyo lo muntu leyo bezwa umpostoli Paul eshumayela. Bese bamzwile umpostoli eshumayela ukhipha amadimoni ngegama likaJesu. Umpostoli Paul usetshenziswa uJesu. Bona bayakopela imisebenzi kampostoli Paul ayenzayo ngamandla kaJesu. Mase bafika umuntu onamadimoni bathi kuyena ngegama likaJesu Kristu uPaul amshumayelayo sithi ke siyakhipha abakholwa kuJesu bayakopela. Ingakho basebeshawa bakhunyulwa umuntu ohlanyayo namadimoni bahamba nqunu baphenduka inhlekisa. Ngoba abanawo amandla okukhipha amadimoni. Basebenzisa igama likaJesu Kristu ngeze. Umoya oyingcwele ufuna kuba uyena okuthumayo. Uma evulisa iBhayibheli, uvulisa iBhayibheli akhombise ubuyena masonayo. So manje ke siyathola ukuthi kwincwadi kaMathewu babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Abakhalayo bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene abathobekileyo abazothile ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Bazokudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga. Bomele ukulunga. Ukulunga kuvela ngoNkulunkulu. uNkulunkulu ulungile ngayo yonke indlela. So uma size emngcweleni labantu bangixaka mina. Bakhotha wonke amaBhayibheli amavesi azojabulisa inhliziyo. Kepha lawo azobatshela ukuthi yini ekumele bayinxanelwe
abafuni ukwacoach bayawakhohlwa vele amavesi abawazi. Angikhumbula yedwa umuntu othi usindisiwe okhona kuba prophet bamanga kulezi zinto lezi. Baya kulezi zinto lezi ezijabulisa bona. Lithi iBhayibheli babusisiwe abalambele bomele ukulunga. balambile bese bomile. Asike sizwe uma bobelambile bomile kwincwadi yaJohn sahluko 7 from verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi. Asifuna ukuzwa ukuthi uJesu uthini ngabantu abalambileyo nabantu abomileyo. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi. uJesu wema wamemeza. Wayesema phambi kwabantu wamemeza. Wathini? Uma ekhona owomileyo. Uma kukhona owomileyo. Akeze kimi aphuze. Glory to Jesus. Uma kukhona kunina owomileyo makeze kuJesu. Hallelujah. Kimi aphuze. Kufanele eze kuJesu azophuza. Okholwa yimi. Nalobo okholwa kuJesu. Njengokusho kombhalo. Njengokuba imbhalo isho njalo. Esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi. Esiswini salowo ke owomileyo nolambileyo kuyakugobhoza imifula yamanzi. Kuza kugobhoza abancaniweyo lapho. Aphila. Sakhuluma ngokuncanwa. Befuneke beze kuJesu. Bazonikwa umoya oyingcwele. Fanele bafundiswe imfundiso esezulwini. Asike sibheke ke manje abalambileyo kwincwadi yakhe uJohn sahluko 6 from verse 25. Sifuna ukuveza manje ukuthi ke abalambileyo bayaphi futhi nakhona akhulunywe ngokulamba kwesisu la. Akhulunywe ngokulamba kwasemhlabeni. Glory to Jesus. Go ahead. Kwathi ukuba bamfumane phesheya kolwandle wathi. Yes sir. Bathi Rabbi ufike nini la? Yebo. Lapha na. Izwa ke impendulo kaJesu uma bemuza lento bamuza yona. uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithe kunina. Aningifuni ngokuba. Aningilandeli ngokuba ke nabona izibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba. Ningilandela ngokuba ke nadla izinkwa. Nidle izinkwa. Nasutha. Nidle ukudla kwenyama nasutha ke. Niyakhuzwa ukuthi ke ningalandeli ukudla kwenyama. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo. Ningalweli nisebenzele ukudla okuphelayo. Kepha ukudla okuhlala kuze kube ngokuphila okuphakade. Sifuna ukudla kwaphakade ekunipha khona indodana uKristu athi uza kusipha khona ngokuba uyise uNkulunkulu. Ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyona. Ubeke uphawu kuJesu Kristu. Bathi ke kuye, singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu na? Yebo ke qhubeka. Waphendula uJesu wathi kubo, umsebenzi kaNkulunkulu yilo. Umsebenzi kaNkulunkulu lalelani. Umsebenzi kaNkulunkulu yilo. Ukuba nikholwe nguye amthumileyo. uNkulunkulu yilo. Ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Nina anikholelwa na? Lapha niyakholelwa ezintweni eziphathekayo. Nayi into kumele sikholwe ukudla kwaphakade. Uma ngase sikhule ukukholwa yizwi nomoya oyingcwele angeza kuthina azohlala anethezeke nathi. Ingakho abazalwana abaningi uma belinkwa noma ke kufika izikhathi ezinzima bayashesha ukugudluka okholweni lwabo. Ngakho bathi kuye, pho wenza sibonakaliso sini ukuba sibone sikholwe nguwe na? Oyenzayo Jesu ukuze sikholwe ke nguwe. Usebenzani na? Yini oyenzayo Jesu? Okhokho bethu badla imana ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini ukuba badle. Yayo into eyabalimaza abantwana bakwaIzwayeli. uNkulunkulu uthi ke ningangianuli njengokuba ke benza oyihlo benu ehlane. Ngabenzela zonke izibonakaliso kepha babenyaza. Babefuna inyama ngibanika inyama, befuna isinkwa ngibanika isinkwa, befuna imana ngibanika imana, babedelela khona phezulu lokho baphuma bahamba bayokhonza abanye uNkulunkulu. Bakholwa izinto ezibonakalisayo. Naye nguke manje indodana kaNkulunkulu seyifikile. Ilapha abantu abagulayo.
ithethelela izono, ivula imehlo ey'mpumputhe. Bona yini abayifunayo ngokuba isibafidile beyinkulungwane ngeenkulungwane yabanika ukudla badla bonke. Basayilandelela ukudla, abayilandeleli ukukholwa ukuthi uNkulunkulu uphila kuyona. Abayilandeleli ukuthi bona basindiswe ezonweni, abasenandaba nokuthi bayizoni, bazi ukuthi ngoba nakuba ngabantwana baka-Israyeli abakhethiweyo so baye ezulwini noma-ke baphila impilo e-right. Cha, akusebenzi kanjalo. Kufanele sikholwe yizwi, kufanele sambe ngezwi. Ingakho iBhayibheli lithi ukukholwa kuvela ngezwi, nalowo olungileyo uyakuphila ngokukholwa. uJesu wayesethi kubo, uJesu wayesethini ukubona, ngiqinisile ngiqinisile ngithi mina kwakungesiye uMose owanipha isinkwa esivela ezulwini. Lalela-ke ufuna ikabili le nto le. uMoses izinto izimangaliso zivela ngaphansi kwakhe ngokuba uyena ophathiswe ukuthi ahole labantu abaka-Israyeli, angithi? Kepha uMoses akalethi izinkwa emhlabeni eziqhamuka ezulwini, angithi? Kepha-ke uthi uJesu manje uMoses kwakungeyena owanipha isinkwa esivela ezulwini. Ubani kahle hle? Kodwa ubani? Ubaba onipha isinkwa soqobo esivela ezulwini. So bona badla isinkwa esivela ezulwini, kepha babengaqhamuki uMoses. Kepha manje lozozibonakaliso uNkulunkulu wayefakazela ukuthi uMoses uthunywe uyena. Manje-ke nangoke uNkulunkulu esefika enyameni ezothumela indodana yakhe uJesu Kristu ukuba yenze izibonakaliso ukuze bakholwe ukuthi uNkulunkulu unayo, bese kuthi konke ezobafundisa kona bese bayakwenza ukuze basindiswe. Bona basabheke uMoses. Uthi-ke manje into enenza ningakholwa nibambelele kwizibonakaliso kuphela. Izwi anisalizwa. Inkinga yabantu leyo, izwi abasalizwa. Into asebayibona nabayithandayo izibonakaliso. So ingakho ukukholwa kwenu kukuncane nomoya ingcwele engasayitholi indawo ezimpilweni zenu. Nangu uJesu ungulizwi, kumele sikholwe yizwi ukuze sisindiswe. Isona sinkwa leso. You understand? Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu, ngokuba isinkwa, lalela, isinkwa sikaNkulunkulu, uMose owanipha isinkwa esivela ezulwini, kodwa ubaba onipha isinkwa soqobo esivela ezulwini. Ubaba onilethela izwi lokuphila elivela ezulwini. Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini, izwi elivela ezulwini, umoya oyingcwele ovela ezulwini, uJesu inyama ayivela ezulwini. Kepha izwi eliyena livela ezulwini, olipha izwe ukuphila. Uletheni? Olipha izwe ukuphila. Uletha ukuphila. Haleluya. Uletha ukuphila. Haleluya. Ingakho-ke uJesu ethi angizenanga ukuzokwahlulela izwe, kepha ngizele ukuba ngizosindisa. So uma kufika le ndoda le eyayilele lapha ibanjwe ukugula for iminyaka, ingakwazi ukuyongena emanzini ngesikhathi ingilosi inyakazisa amanzi, ufika kulo ndoda thatha uhlaka lapho usukuma uhambe. Bese kuhlangana abaFarisi nabaJuda nababhali, bathi kwenziwa yini uphathe uhlaka ngomgqibelo noma ngesabatha engathi ngomgqibelo. Bese-ke athi lo ngilaphileyo uthi angisukume ngithathe uhlaka lami ngihambe. Bamnyokolote-ke bamlwise lo muntu. Uthe uJesu bese hlangana naye lo muntu okwesibili ethempeleni, wathi uyabona usuphilisiwe, wathi uyabona. Wathi uJesu hamba-ke ungabusonda. Lokho uyithola kwincwadi kaJohane chapter 5. Lapho khona uJesu esemlaphile uthi bese hlangana naye okwesibili, hamba-ke ungabe usona, uyamthethelela izono zakhe. Okwesibili, nangoku umuntu wesifazane usebanjiwe phinga. Esikhundleni sokuthi-ke enze lokhu abakufunayo ngomthetho kaMose, kahle hle uyazi ngokukamoya ukuba vele lezikhohlakali zizomlinga. Zithi nangu lo wesifazane ubanjwe phinga. Uthi uMose asingigcobe ngamandla, wena uthini? uJesu ashaya ngathi akabezwe. Bese belokhu bemangela umsini. Bese athi-ke la kunina ongenaso isono nongakaze one, makube uqala ozomgxoba lo muntu wesifazane ngeke. Bonke ngesazelo sokuthi bayazi ukuthi bagcwele izono baphuma kusukela komdala kweze kwaba komncane. Bese baphumile bonke uJesu evula amehlo, usevusa amehlo, uyabona umuntu wesifazane usele yedwa.
Siyasukuma uthi hawu baphi abamangaleli bakho. Umoya wokuthanda umangalela, umoya kaSathane lo. Umoya wokuthanda umangalela, umoya kaSathane. iBhayibheli lithi uSathane wehlele emhlabeni. Umhlebi inyoka endala, ummangaleli wabazalwane. So namaJuda umoya kaSathane wawubambile. Bengafuni ukuzwa bezitshela ukuthi basabambele emthethweni kaMose. Khona bawuphula umthetho kaMose. Ngokuba yini? Ngesabatha babekwazi ukuthi basoke amadodana abo ngokuba uMose washo njalo. Kepha isabatha uNkulunkulu la yathi ke abaligcine abakwazi ukuligcina. So manje noma kuthiwa umuntu unembongo lebhathi wengodini uzohamba uyikhipha. Noma kuthiwa izilwane zakhe zincane uzohamba uziphusa amanzi ngesabatha. Kepha ke uma khona umuntu ogulayo abafuni ukuthi asindiswe. Banake bebhizi becashwe ngoMose. Yini? Ngokuba babambelele ngezinto zenyama. So manje na ke uJesu bese ethi ke kulomuntu wesifazane nami angikwahluleli. Hamba ungabe usona. Umusa lowo esunikiwe. Abantu befuna ukwazi ukuthi yini umusa? Umusa uthethelela kwezono. Uma uzivuma izono zakho. Ubanjiwe yebo ephinga. Yabuya thethelela ukuthi akangabe sona. Kwenziwa yini wena? Ufike uthi uyamvuma uJesu lapho uphinde uhlale esonweni. Kuthi wena umusa uthatha kancane wena. Kuthi wena uyaxhaphaza umusa. Ingakho umoya ingcwele ngeke azahlale kuwena. Ukuba yini? Nifuna ukuthi nikhonze uJesu ngapha nibe nikhonza izwe. Umsebenzi kaSathane. Nifuna ukuzivuna, nizilandulele nibe nenza ukungcola. Ngeke mlunge. Umoya ingcwele uyaphika. Uyaphika. So, manje ingakho sithi siyakuvezela ukuthi isinkwa sesezulwini uJesu yizwi. Amanzi uJesu uyizwi. Hallelujah. Khona bathi kuye Nkosi siphe njalo njalo leso sinkwa. Lesinkwa ke sisifunayo, lesinkwa ngathi esifuna usidle izwi. Ingakho sithi woza neBhayibheli lakho livule. Sihlole imbhalo. Banike incwadi yelotuzana yakhe uJohane 8. Njalo 5. Johane 5 from verse 39 to verse 40. Khona siwazi utheni umoya ingcwele. Nihlola imibhalo. Uthi imbhalo, uthi uJesu ke kahle hle ngendlela efanele. Hlolani imibhalo Ngokuba nithi ninokuphila. ngokuba nithi yona ninokuphila okuphakade. Iyona efakaza Yona ngayo. ke efakaza ngayo ukuthi kuyena khona ukuphila. Kepha anivumi Kepha ukuza kimi. ninenkani nikoloziswa imisebenzi neziganuko nezimfuno zenyama yakho nenhliziyo yakho ngumkhoshisi. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. Anivumi ukuza kuJesu ngendlela uJesu asifuna sibe yiyona ukuze sithole ukuphila kuyena. Mina angamukeli udumo kubantu. Angitsho bonake. Labantu abenza ibonakaliso ngamanzi bafuna udumo lwenu. Ingakho ke bafuna ukunikhombisa isibonakaliso oqala ukuze ke bakwazi ukunikhohlisa ngeBhayibheli. Bakwazi ukunivala amehlo ningasakwazi ukubheka eceleni nizwe bona kuphela. Because yini bathanda udumo kuphela. Mase bethola udumo kunina niyahamba niyobadumise niyotshela abanye. uJesu kepha kwamele apho umuntu athi ke ungatsheli umuntu. Umuntu uzohamba wahamba uyosifakazela kubantu ukuthi uJesu umsindisile. Mina angamukeli udumo kubantu. Kepha beqhamuka umuntu ezifunela udumo lwakhe ngiyabamukela. Kepha ngiyanazi nina Kepha kuyenazi umoya ingcwele ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Kwenzeka kanjani xa ukuthi uzoba nomoya ingcwele ube ngafuni ukuthanda izwi lakhe? Kwenzeka kanjani ukuthi uzoba nomoya ingcwele kepha uhleli ebadleni lamanga wokuloku ukhuluma ngomoya ingcwele ubungamazi ukuthi ubani umoya ingcwele? Kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Lalela sikhuluma lento ngokuba sifuna ube nothando lukaNkulunkulu ulithola ngezwi kuphela. So into esikhuluma ngayo manje ukuthi wena fanele wamukela umoya oyingcwele. Bese wamukela umoya oyingcwele sifuna ukubhekana ukuthi uJesu ngesikhathi abapostoli befundisa ngiphi incwadi yaLuka 24 from verse 40. Esekushilo lokho wababonisa izandla nezinyawo. Yes sir. Kepha babengakholwa ngenxa yentokozo bemangala. Qhubeka bright. Wathi kubo
ninakho ukudla lapha na. Ninakho yini ukudla lapha na? Bamnika iqatha lenhlanzi eyosiweyo nenqa. Lento le esitshela ukuthi ngemzimba yenkazimulo le uJesu ayiwona manje nalo mzimba awuthola ngesikhathi evuka ekufeni uyakwazi ukuthi udle ngawo, uyakwazi ukuthi uvele uqhamuke ungene ebondeni kuvaliwe iminyango ngokuba yini unomzimba wenkazimulo manje, umzimba wasezulwini. Le mzimba lo ongafuni ukuthi ke uloku uhamba idistance uvele nje unyamalale uqhamuke soqhamuka noqhamuka khona. So nalo mzimba uJesu bembona bambona ke ukuba usezenzile bambona ngalawo mandla. Kwabanye uyakwazi ukufika kubona abangamboni. Amen. Ukuthi lo mzimba uyakwazi ukwenza lento ayifunayo. Moya ingcwele. Qhubeka bright. Bamnika iqatha lenhlanzi eyosiweyo neqa lezinyosi. Wakuthatha wadla phambi kwabo. Wayesethi kubo. Wayesetheni kubona. Yilawo mazwi. Nayo indaba balalani. Yilawo mazwi ami engawakhuluma kini. Nayi into abalekile bazalwane. Abapostoli bafundisa izinto uJesu azikhuluma kubona. Yilawo mazwi ami engawakhuluma kini ngisenani. Ukuthi esaphile enyameni. Wakhuluma namazwi wathini? Kumelwe ukugcwaliswa. Kufanele kugcwaliswe konke. Kumele ukugcwaliseka konke okulotshiwe okubhalwe ngaye ngami emthethweni kaMose. Emthethweni kaMose nakuba profeti nakuncwadi yamahubo. Yonke lezi zinto zikhuluma ke ngoJesu. Umthetho kaMoses ukhuluma ngoJesu. Abaprofeti bonke bakhuluma ngoJesu. Umahubo wonke akhuluma ngoJesu. You understand? Go ahead. Khona wayesevula ingqondo yabo. Wenza njani? Wavula ingqondo yabo. Manje wena uzovula kanjani ingqondo yakho ungalazi izwi, ungakaze ushunyayezwe izwi elipheleleyo, ungafuni ukulizwa izwi elipheleleyo, uzovula kanjani ukuqonda? Uzobabukela kanjani umoya ingcwele ungenaye? Haleluya. Ngokwelizwi lakhe okuyiyona ndlela lapho khona ezokwazi ukungena kwena ngokuba uNkulunkulu ungulizwi, uNkulunkulu ungumoya. Umoya njani umoya ingcwele? Khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde ukuze baqonde imibhalo. Yabona ngelo moya uJesu abafaka wona. Njengoba sebefundisa abaprofeti baya confirm. Umthetho kaMoses uya confirm. Amahubo ayaqinisekisa. Abapostoli sebehlanganisa yonke lento. Njengoba sehlangene yonke lento le uJesu ngokuba usebavulile uqonda. So ubanika uqonda uma ke ngifundisa izinto zeBhayibheli ngokuba ke umoya oyingcwele njengoba uJesu akhuluma kwincwadi kaJohane wathi umoya uza kuza, umoya weqiniso okuyena oza kungihola angigcwalise ngezinto ezenzakalileyo nezinto ezokwenzakala. Umoya weqiniso uyakungiholela eqinisweni. Ubiza ngomduduzi. So uma ke ungenawo umoya oyingcwele lezi zinto engizikhulumayo kuwena ziyadida. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Khona ukuthi uyakholwa. Amen. Kepha ukukholwa kwakho kufanele kukhona ngokuba ufundisiwe ukuze nomunye umuntu mawuhlengayo ukwazi ukumchazela komgcwele. Abantu abaningi basindisiwe. Kepha bese kubuza ngezinto eziBhayibhelini zidumpoti yakhe. Yini? Abamazi umoya ingcwele. Bayazi uJesu wabafela. Bayazi ukuthi balashiwe ngemvimbo yakhe. Kepha uqonda njengoba enza kubapostoli. Nani kufanele libe nakho ukuqonda. Yes, Lord. Ukukholwa kusho ukuthi ngoba nako awuphuzi uqala noma ufeli. Kusho ukuthi uyakholelwa ukuthi uJesu Kristu ungumsindisi. Yini abomsindisi ngokuba ufike wasikhombisa indlela yokuphila emhlabeni. Khona wayesevula ingqondo yabo. Wavula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Lento le ukuvula ukuqonda imibhalo angizange ngizenzele. Uyasebenza. Jesu Kristu uyasebenza kumina. Wathi kubo wayesethini kubona kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyayelwe egameni lakhe bese kuyashunyayelwa egameni lakhe ini ukuphenduka ashunyayelwa izwasho ashunyayelwa abazabusisiwe ashunyayelwa impepho ashunyayelwa izibonakaliso zamanga ashunyayelwa ushembe ashunyayelwa ubungoma ashunyayelwa amadlozi ukuphenduka awuphendukele phansi uthini
kushunyayelwe egameni likaJesu ukuthi abantu baphenduke ezonweni zabo. kube ngukuthethelelwa Bese-ke bephendukile ezonweni zabo baza kuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. hayi amaZulu kuphela, Kwezono ezizweni zonke. hayi amaXhosa kuphela, Kwezono ezizweni zonke. hayi China kuphela. Kwezono ezizweni zonke. Glory to Jesus. Hayi eGibhithe kuphela. Kuthethelelwe kwezono ezizweni zonke. Zonke izizwe, ingakho iBhayibheli lithi zonke izizwe ziyakuguqa phansi ngedolo, zivume ngemlomo yazo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaBaba. Kube ngukuthethelelwa kwezono ezizweni So zonke. ubani othethelela izono uJesu? Ubani ovumisa izono uJesu? Vumani izono zenu, zivumeni izono zenu. Uma ngathi uvuma izono zakho, le moya yamadimoni uJesu uza kuyikhipha. Singazange sithi uzokubeka izandla. Amen. Ngokuvula impalo. Kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka. So le moya yamawiki, le moya yotshwala, le moya yomtshontsho, umoya yokuzondana, imoya yokuziphakamisa. Ingokuba ke noma uthi uyakholwa kepha usabuswa ile moya. Ingokuba ke umoya ingcwele ngakomameli. Wathina bakwaloko kubona. Ngifuna ukunikhombisa umoya ingcwele ukuthi wamngelwa kanjani. Khona ke sewuphendukile ezonweni zakhe angithi. Kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa. Kube ngukuthethelela kwezono ezizweni zonke. Kuqalwe eJerusalem. Right, ngifuna uphila bright. Kuqalwe eJerusalem. Kuqalwe eJerusalem. Nina ke ningofakazi balezi zinto. Uyabona ukuthi sishumela ivangeli lofakazi balezi zinto. Sishumela ivangeli, ingakho befundisa, ingakho benza izenzo zabapostoli ukuba bawofakazi balezi zinto. Bekani ngiyathumela kini. Uthi ke manje ngiza kuthumela kunina yini? Isithembiso sikaBaba. Uthembise umduduzi. Uthi uza kuthumela umoya oyingcwele. So abanawo umoya oyingcwele. Kepha hlalani emzini. Hlalani nayindaba ebalekile ke manje bazalwane. Uma ke sophendukile. Uyakholwa Jesu akithi. Kepha hlalani emzini. Hlala. Holy Jesus. Hlala. Abantu abasahlali. Nize bajabula ukuba ngumsindo. Ukholwa iBhayibheli. Nalento engishumayelayo. Akusho ukuthi angiyongena ama-status upost. Hlala efanele ufune umoya ingcwele. Glory to Jesus. Hlala umduduzi azafike kuwena. nize nembathiswe amandla. So nibhizi manje lokho nipost izinto. Uthi umoya ingcwele hlala mlinde funa yena angene kwena. Abantu abaningi abanawo umoya ingcwele. Umoya ingcwele simfunayo. Asilahluleki siyantshela iqiniso ngokuba yini niyashesha ukudikibala. Hallelujah. Angikhali umoya ingcwele. Abantu abaningi beza ngeshoti bebesindiswa banentshisekelo engakanani. Bese beqedile emva kwesikhashana liyaphela lelo themba. Babuyele ezindleleni zabo ezindala. Bakhohle nje ukuthandaza bavilaphe nje ukufunda iBhayibheli. Sebegcwele uma ukuphikisana. Yini? Umoya ingcwele abakomamkeli. Lithi iBhayibheli ke nina hlalani. Nilinde nithembiso. Sika baba ukuze ke nje banihleli nize nembathiswe. Ukuze ke nize nembathiswe amandla avela fanele nembathiswe amandla avela phezulu. Fanele kumbathiswe understand bezole ngisho. Fanele kumbathiswe amandla avela phezulu. Umoya ingcwele kajahwa. Awenzi ukuthanda kwakho umoya ingcwele. Awuhambi ngokuthanda kwakho umoya ingcwele. Ushiya zonke izinto umoya ingcwele athakazifuna. Mofuna aphile kuwena khona. Amen. Siyazikhuluma lezi zinto kepha kwabangeze eqamakhanda. Hallelujah. Lord Jesus. Umlombuzo mayelana nokufuna umoya ingcwele ngithinte. Hamba umfunela futhi incwadi yakhe incwadi ezenzo manje sibheka ukuthi uJesu uthini. Qala kusahluko 1. Sahluko 1 starting from verse 9 or starting from verse 8. No, starting from verse 7. Go ahead, right? Wathi kubo akusikho okwenu ukwazi asikona okwenu ukuthi nazi isikhathi ingakho ngintshela ngithi umoya ingcwele akajahwa uyasebenza ngesikhathi sakhe wazi zonke izinto
Manje nina ungani mawuza uNkulunkulu ka ukuthi uzokwenza izinto ngendlela ofuna wena. Ucanga uma uza uNkulunkulu uzovele nje uthi ke ushaya isithupha bese kuyenzeka okufunayo. No. Yakhulekwa, yalindwa, yabekezelwa, yazila ukudla. Hallelujah. Wathi kubo Uyancenga, methi umuntu uyakhuleka uhambisa isicelo. Lord Jesus. Hallelujah. Uyahambisa isicelo ngomkhuleko. Uthethelelwa izono. Ukuphulukiswa kufeni. Ngeke uthi ngoba nangu uthendeze namhlanje sozosindiswa manje. No. Uzofuneka kusebenze. Yes Lord. Yes Lord. Nangu uJobe. Ingane zakhe zafa, ingcebo yakhe yathatha. Emva kwalokho kwakusegula yena. Ngabe wanashwa ngaleso sikhathi ekhuleka. Walinda, kwambamba ukugula. Yahlolwa manje ukholo lwakhe. Angithi wena uyakusaba ukufa. Ingakho sokuthi methiwa ayike asambeke senyangeni inenyanga engiyaziyo phela ngeke uzuzufe. Bekuyini ukufa? Uzothatha ithemba lakho libeke enyangeni. Uyahlolwa ukugula kwakho, njengoba ugula ke manje uzokwenza njani? Yes. Hallelujah. Uzokuhlala ekukhulekeni noma uzohamba uyafuna uNkulunkulu bezizwe. Umoya oyingcwele uyafuna. Yes Lord. Ngamfuna umoya oyingcwele ukuthi aphile kuwena. You understand? Kubeka bright. Wathi kubo akusikho okwenu. Akusikona kwakho. Ukwazi izikhathi noma imizuzu. Ubaba akumisele ngamandla akhe. Ukuze ke wazi izinto uNkulunkulu azimisele ngamandla akhe. Kodwa niza kwamukeliswa amandla. Uza kunikwa amandla. Umoya ongcwele esifikile phezukwenu. Umoya engcwele uzofika phezukwenu. Uthe kwincwadi kaLuka hlala emzini. Yes Lord. Hallelujah. Mfune. Glory to Jesus. Hallelujah. Mfune. Mfune umoya engcwele. Umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Uma esefikile phezu kwakho uza kukunika amandla. Umoya engcwele uza kukunika amandla. Beke usaphila ngokuthi uzwa abantu, uzophila ngento oyaziyo. Kodwa niza kwamukeliswa amandla. Kepha kuqala kufanele kunikwe amandla. Umoya ongcwele esefikile. Umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Nibe ngofakazi. Bese-ke ukwazi ukuthula ubufakazi eJerusalem naseJudiya lonke. Ngakho iBhayibheli lithi-ke banqoba ngobufakazi, banqoba ngegazi lewundlu nangobufakazi babo. Ukuba banesazelo, bayazi into abasindiswa kuyona. Bayazi into abafundiswa yona. Bayazi into abayibonile ngamandla kaKristu. So, ukhuluma ngoKristu, ukhuluma ngobufakazi. Amen. Amen. Awukhulumi nje ngoKristu ngoba nakuzwa kuthiwa kukhulunywa ngoKristu. Abantu abaningi banentshisekelo. Kepha hayi ngokuqonda uKristu. Abantu abaningi banentshisekelo. Kepha hayi ngokuqonda uNkulunkulu. Abanalo ulwazi. Kepha banentshisekelo ukushumayela. Ulwazi lubalulekile ngaphezu kokuvula umlomo wakho. Ukuba uze wena ukwazi ukufundisa. Fanele ube nolwazi. Ufundisa kanjani ungenalo ulwazi? Bazokubuza abantu. Usathana uzothumela abantu abazokubuza imibuzo ezokuxaka. Bese xakile lo mbuzo bese ungena enyameni. Ukhuluma izinto zenyama yini? Awusawona umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uthi ke kwincwadi kaLuka. Sahluka 21 verse 15. Funa ukukhombisa umoya oyingcwele uthini? Starting from verse 20. Starting from verse 14. Ngakho ke ngifuna uzwe umoya oyingcwele uthini? Ugcineni enhlizweni yenu ukuba. Gcinani enhlizweni ukuba Ningazindli ngaphambili. Ningacabangi ngaphambili. Eniyakuphendula ukuthi uza kuthini. ngakho. Uma kuukuthi ke unomoya oyingcwele awucabangi ukuthi uzothini. Ingakho ngithi mina ngibuza noma ngabe imuphi umbuzo. Ngo12 umbuza ngombuzo. 11 ekseni, 1 ekseni, u7 ntambama woza nombuzo. Umoya oyingcwele uyena ozokungihola eqinisweni. Ngokuba mina ngiyakuninika umlomo. Ngizakunika umlomo nokuhlakanipha. Glory to Jesus. Ngizakunika umlomo nokuhlakanipha. Abangamelane labo abazama ukumelana nani nakho bakuphike bonke. Labo abazama ukumelana nani bengeke bakwazi ukuphika konke likhulumayo. Ngokuba uyena ukunika ukuhlakanipha, kunika umlomo wokukhuluma. Ubona ngibanga umsindo kanje ngoba yini uyena ukunika umlomo ukuthi ngikhulume ukuze bonke abazama ukumelana neqiniso sibajikise ngalo izwi.
izwi elilona elisikhwabela ekuphileni, izwi elikwazi ukuhlula amaqhinga kaSathane, izwi elikwazi ukukhulula abantu ababoshiwe emkhathini, izwi elikwazi ukukhulula amawigi elikhipha abantu ekuthaketheni, izwi elikhipha wena ebandleni lamanga, izwi elikhumulisa umuntu wesifazane amabhulukwe, izwi elenza ukuthi wena umboze ikhanda lakho mozothandaza, izwi elenza ukuthi indoda ikhumule igunda amadred, izwi eliyeke ukwenza ukuthi wena udoba amathathu, izwi elikuyekisa ukuhlabela amadlozi nokukhonza amadlozi, izwi elikuyekisa amanga ngoba izwi leqiniso, izwi elikhipha umoya wempakamo ngoba yena umnene, izwi elikuyekisa umoya wokufeba. You understand? Izwi. So, siphathe izwi lakhe, uthi izwi lakhe lifana nomlilo, lomlilo ohangulayo. Uthi izwi lakhe lifana nesando. Lishalishiphize inkani nomoya ofebe nomoya wesono. Izwi lakhe uthi liyinkemba efana nenkemba esika nhlangothi zombili. Hallelujah. Kodwa nizakwamukeliswa amandla. So ke, uma ke ulandela uJesu, fanele uhlale, uthobeke, ulinde yena kusebenze. Musu ujaha ukuthi ube nomsindo. Ungabi nomsindo, uzogcina songasakwazi ukuzwa noma kukhuluma umoya ingcwele noma kukhuluma wena, noma kukhuluma uSathane. Abantu bangasindiswa kusasa usefuna ukushumayela. Sindiswa namhlanje kusasa ufuna ukushumayela. Ingakho ungakwazi ukuphendula imibuzo elula. Yini? Le mbuzo elula ngokuba wena sowumhlalele wamthobela umoya ingcwele wakusebenza. Awutshelwa yimini ukuthi uzothini, utshelwa umoya ingcwele. Ngeke uzukushumayela futhi into eshunyelwa yimini, uzoshumayela ngoba umoya ingcwele ekwambulela ngoba uthi uyena uzakukunika umlomo nokuhlakana. Hallelujah. Abangemelane nakho. Labo abafuna ke baphika inkani ngeke bakwazi ukumelana nokuhlakana kukaNkulunkulu. Bakuphike bonke. Ngeke bakwazi ukukuphika. Abayimpi kini. Labo bonke abazama ukuthi bazophikisana nezwi, ngeke bakwazi. Bonke hlezi ngibabiza, bafika. Sihlale futhi ngomoya wokuthobeka. Sivule imbhalo. Bonke bahamba bethi, yazi, engaboni kanjalo ngithi ya. Glory to God. Hallelujah. uNkulunkulu makabongwe ukuba ke uyakwazi ukuthobisa bonke abantu abathi bayazi. Ngisho umuntu ufundile, ufunda mina ngifike ngimthobise ngomoya oyingcwele. Yena ungitshela ngezitifiketi, mina ngimtshela ngomoya oyingcwele. Ngiyongcwele kufuneka aphakanyiswe, hayi mina ngiyimini. Ngihlabathi kudaka mina. Ngivesele setshenzisiwe ukuthi ngiyazithoba phambi komoya oyingcwele ukuba ayenze intando yakhe ngami. Amen. Lord Jesus. Angifuni una ngingibiza ngokuthi uapostoli noma umprofeti noma umhlengi right. Ungibize ngenceke right. Angifuni amagama azokwenza ngathi ngisikhulu. Ngoba lamagama lawo ayenikwe lawo abantu kuba bawaphathe kahle. Kepha lamagama senosebenzisela ukuzikhukhumeza nina. Ngakho uJesu ethi bonke abaziphakamisayo uzabehlisa. Hallelujah. Bese kuthi bonke abazehlisayo yena uzobaphakamisa. Hallelujah. Mina ngijabulele izikhundla. Jabulele izinto ezokwenza ukuthi wena ubukeke kahle noma uthole udumo. Asinandaba nalonto leyo. Asishumayelele udumo. Asishumayelele ukuthi ngibe usaziwayo, akunandaba lokusaziwayo. Bonke osaziwayo beni laba baniholela kuphi? Sazi oyedwa usaziwayo uthini uJesu Kristu. Uyena odumile okwazi ukunqoba ubufa wanqoba uSathane. Uyabusa ehlale sakhe sobukhosi ngobulunga kwakhe. Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nginika incwadi yeZayo sahluko 1 from verse 9. Hallelujah. Kwathi eseshilo lokho, Kwathi esekhulumile konke, wakhushulwa. awuhlahle uyoqala verse 7. Wathi kubo, Wathi kumina, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu. yes sir. Ubaba akumisele. Akusikona. Akumisele ngamandla Lonke akhe. lokho kumele nikwazi uNkulunkulu akumise ngamandla akhe. Kodwa nizakwamukeliswa amandla. Kepha nizakunikwa amandla. Umoya ongcwele esefikile Umoya phezu oyingcwele kwenu. esefikile phezu kwenu. Nibe ngofakazi Bese bami. nikwazi ke ukuba ngofakazi bakaNkulunkulu eJerusalem, eJerusalema, naseJudiya eJudiya naseJudiya lonke, naseSamaria, kuze kube sekugcineni komhlaba, kuze kube sekugcineni komhlaba. Ezindaba kwathi eseshilo lo, wayeseqedile ukukhuluma, wakhushulwa bebuka, wayesekhushula benjani, bebuka, akhushula benjani, bebuka. bambona uJesu ephakama ngefu lamhlangabeza ifu lamthatha lamusa ezulwini. Ifu lamsusa emehlweni abo, bathi besaqolozele ezulwini. Babe lapho bright ufuna unginika incwadi yezenzo sahluko verse 2 from verse 37 to verse 42 khona sifuna ukunikhombisa
ngeBhayibheli noma qala ke angisho bathembisile bahlalile bahamba bolinda babhizi bamkhonza uNkulunkulu bamlandela uNkulunkulu bayahlangana bengabaphostoli benza zonke izinto uJesu abafundise zona ngosuku loPentecost esahluko incwadi zethu sahluko 2 from verse 1 kwathi sekufika usuku lwePentecost sekufike usuku lwePentecost bonke babebuthene ndawonye ungazelele wathi ngokungazelele wavela ezulwini inhlokobo angathi inhlokobo lokuvunguza komoya namandla yona yagcwalisa kugcwalisa indlu ababehlezi kuyona kwase kubonakala izilimu ezahlukeneyo ezozilimu ngathi ezomlilo zahlala phezu kwaloyo naloyo kubo zahlala phezu kwalowo nalowo kubona bonke ababekhona kuloyo ndlu base begcwala bonke umoya ongcwele bawuhlalela umoya ongcwele kuthiwa bahlale bawulinde umoya ongcwele uyalindwa ulinda ngakho kumhubela ufunda iBhayibheli uthandaze uzile ukudla ungaphakami ungafuni ukubukwa base begcwala bonke umoya oyingcwele baqala ke ezake manje izimpawu eziyobalandela bonke abagcwele ngomoya ongcwele baqala ukukhuluma beqala manje bekhuluma ngezilimu ezinye njengalokhu umoya ebapha ukuphimisela base bekhuluma njengalokho umoya ubapha ukuphimisela. Glory to Jesus. Umoya ongcwele uyakunika ukuphimisela ngeke ukhulume izilimi njengami. Ngeke futhi unyakaziswe umoya ongcwele njengami uzomnyakazisa ngendlela ofuna ukunyakazisa ngayo noma yini. Ngeke uthi uzonyakaziswa umoya ongcwele ngoba nakuzwa mina noma ubona mina kuphela. No. Wonke umuntu oshumela iqiniso umoya ongcwele mewunawo uyabuzwa ngihuwedwa endlini. Uyabuhamba Glory to Jesus. Uyabuzwa. Umoya ongcwele umoya weqiniso. baqala ukukhuluma ngezinye izilimi bakhuluma ngezinye izilimi njengalokho umoya wabapha ukuphimisela wabanika ukuphimisela ngoba balalela izwi kaJesu lezi ndaba so manje asike sibhekeke incwadi zethu sahluko 2 verse 37 sebekuzwa bahlabeka enhlizweni so sebelizwa iqiniso amaJuda babelalela bathi behlabeka enhlizweni bathi kuPetro base bethi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani yini ekumele siyenze na uPetro wayesethi uPetro bright pendukani yilowo apapatizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona ke niyakwangeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuba nesithembiso singesenu nesamahana nesithembiso esenu esabantwana benu esababonke bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni zisindiseni kulesizukulwane esiphambili Jesu yena ozele ukuzosindisa abantu so mawamkela yena wamkela insindiso awamkeli nina wamkela izwi lakhe esixhumayelayo watheni futhi ngakho lalelayo wayesetheni ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhabhathiswa bonke abantu abalamukela izwi lalela base bebhabhathiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu kwasekenezelelwa ngaloso sikhathi abantu engathi izinkulungwane ezintathu lalela ke emva kwaloko kwenzakalani into ebalekile baqinisela njalo kwenzakalani baqinisela njalo bathi endleleni abanye bamba bohlala ekhaya ukuze bathole umoya ongcwele baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli abantu abahleli nathi njengamanje abantu abahamba nathi ka-YouTube nasegroupini leya ka-WhatsApp abantu laba baqinisele ezwini abaqinisele ekunini wena uma uhlabeka ukuthi baleka ubalekiswa ukuthi izono zakho ziyakusinda ufuna ukuziyeka baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli so ukuze wena wamukela umoya ongcwele kufanele uhlale uqinisele njalo emfundisweni epheleleyo nasekuhlanganeni nakuphi ke nasekuhlanganeni nungajike bekiwe esontweni ubona ngasenesitrefe isonto wena onesitrefe ngokuba usathane uyakubusa nasekuhlephuleni isinkwa base behlanganela ekufundisweni
Nasekuhlephuleni isinkwa. Nasekuhlephuleni yabona into abalekile imfundiso ukuze umoya ingcwele angene kuwena phezulu. Hlala emfundisweni. Hlala emfundisweni. Nasekuhlanganeni. Nihlanganyele ingakho sithi ke sihlangana ama groups senza ke imikhuleko. Siyevula isikhathi sithi umuntu onembuzo noma sixoxe ngeBhayibheli umuntu aze ngokuba yini ufuna ukuqonda. Nasekuhlephuleni isinkwa. So ke sothi bese ke sesivulile indawo yokuhlangana abantu sebekwazi ukuze noma sesikwazi ukunivakashela lapho khona ke sikwazi ukuhlangana khona bese sikwazi ukuhlephula isinkwa. Nasemikhulekweni. Siqine kuphi? Nasemikhulekweni. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko unamandla. Uma sikhuleka ngokukholwa. Ujesu lalela pendula umkhuleko. Letha kumbe uJesu ngomkhuleko. So umkhuleko siyahlanganyela ngemkhuleko. Xa abantu bathi ungasakhuleka sezwile uJesu lalela akwadlala abantu. Uthi uJesu singathandazi size 6 phela sesifana nabantu abafana nabazenzisi. Thandaza ukhulume. Ungaloku uzenza umuntu othandaza kakhulu futhi. Lokho ukuthi phumsele noma umoya ingcwele bekusebenzise khuluma. Musu ngoba nangu uzu bright ethandaza kakhulu ufuna uthandaza kakhulu. Mase uzu ukuthi ukushiyo kusokwanele noma ke uyazi ukuthi ke yima lapho. Ungazama ukuzenza umuntu okhuleka kakhulu. Ungazenzi. Yekela umoya ingcwele asebenzise. Inkinga abantu bafuna ukusebenzisa umoya ingcwele. Yekela umoya ingcwele asebenzise. Senzisi. Bathebelezi. Khuluma lokho kusenhlizweni. Makukuningi khulume konke. Khulume konke makukuningi. Makukuncane kukhuluma lokho okuncane. Khipha into engaphakathi. Musu uzama ukuthi wakhe izinto ozozisho ngoba nakuzwe mina ngikhuleka kanje noma wayise uDavid khulume. No, khuluma lokho kusenhlizweni yakho. Umoya ongcwele ufuna ukuzwa wena. uDavid wekhuluma konke. Kuyisibonelo nofakazi ukuthi ukhuluma noNkulunkulu ukhuluma kusenhlizweni yakho. Amen. Ezindaba. Hallelujah. Yonke into ibhalwe phansi siyafundisa. So, manje la ke umoya ingcwele uyalindwa. Akajabu. Akahambi futhi ngendlela esifuna ngayo thina. Ingakho ke uMoses wayengazi ukuthi uzokwenza njani ngesikhathi esefika eduze kolwandle olubomvu. Kepha umoya ingcwele wathi ukhulekelani mina thatha induku ikhombo lwakhe. uMoses lokho akwenza ngokuba uNkulunkulu esemtshedlini akumele ayenze. Amen. Futhi noma sebefikile ehlane babengahambi umoya ingcwele engakubanyakazisi. So namanje la ke uze wena inkinga yakho lokho usuke hlala kumkhuleko. Ulinde uNkulunkulu. Uyena ovula iminyango. Uthi le minyango ayivulile akekho ongayivala. Le minyango ayivalile akekho ongayivula. So ungabe umnyango owodwa ungqongqoze iminyaka angavula kanti nomnyango ovuliwe kumele uqalase. Wena uhamba ngokwenyama ukuthi wena ufunani. Umoya ingcwele uyakukhombisa. Uningi engikwenzile ngikuyeka ngikuthanda. Ngenxa ukuthi umoya ingcwele uyangitshela ukuthi akaneme ngakho noma umoya ingcwele ayisebenzi into engenzayo. So uyena ozongihona ngifuna wenza ukuthi kwenzeka kanje. Kwenzeka kanje. Umoya ingcwele afike ebusuku ngilele emaphushweni ami. Angivulele imbhalo. Ngizone sengifunde emaphushweni ami ngijabule futhi. Amen. Ngiyajabulisa. Yini ngiyahlala ngiyamcela umoya ingcwele ukuthi umoya ingcwele ngicela ungifundise. Angiceli mina ngifuna lokho engifunayo. Ngicela umoya ingcwele ukuthi akazambule kuwena akagade akakwembathe. Hallelujah. So ilabo nalapho bafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Abangakaze babhabhadiswe noma babhabhadiswa ngendlela abangayiqondi. Bazosithinta ke imininingwane enizoyibona ku screen. Inamba noma email address. Ukuze ukwazi ukuthi ke ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Yilokho nje okwamanje esocela ukuthi abantu abaqine ekutheni basindiswe. Bafuna umoya ingcwele azongena kubona. Senkosini. Hallelujah. Ukuze umoya ingcwele kube uyena ozokhona. Uma sihamba nawe njengoba ngifundisa umoya ingcwele uyena ozokukhombisa zonke izinto. Uzokufakazela ngalo futhi iBhayibheli ukuthi wena ukhuluma hayi mina. Ngoba konke ngikhuluma kubhalwe phansi eBhayibhelini. So nichitha ngama-hour nithi nenza ama-Bible study kepha akukho ngcwele nikuphelayo. Nikhohliswa abantu nje abazenzwa abafundisi izinto ezingekho ezingakwazi ukukhonkotha. Ofuwe abafundisi nje abavele baqhamuka esikhaleni ngoba nako bathi ke bakele esikoleni ukufundisa. Izwi libhalwe phansi. Abantu kumele banamukele abantu abafuna insindiso abafuna ungena ezulwini. Ngakho ke uyosithinta bese ufuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu
usithumele igama lakho nemininingwane ukuze ke senze indlela ukuthi sifinyelele kuwena. uNkulunkulu akubhabhatise ngomoya ingcwele bese utholeni isibhabhatiso samanzi ukuthi uthethelele izono zakho. Sithi uNkulunkulu aqine abe nani sizophinde sibonane futhi ngoLwesibili uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu. Sicela sibe nomkhuleko futhi. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga moyingcwele. Siyabonga izwi lakho Nkosi elisilungisayo, siyabonga izwi lakho elikukhanya. Siyabonga Nkosi ngobulala yonke imoya empakamo nokudwanguza isitha uSathane yakulethile emhlabeni. Ngenxa yenkanuko Nkosi nangokubatshelwa kwemizwa yabantu kulabo Nkosi abangafuni ukulalela izwi lakho ngokuba wena naye nezwi lakho nemunye. Siyacela Nkosi ungasiholeli emoyeni ukufa ukuthekisa ingqondo zethu nemphefumulo yethu, kodwa wena Nkosi izwi lakho elinamandla liseluse Nkosi ngokuba udale konke ngezwi lakho. Siyacela Nkosi wonke siyayibopha yonke imoya yemphakamo nemoya ongalaleli ezama ukuphakama ngaphezulu kokukhosi bakho moya ongcwele, ngaphezulu kwamandla akho Nkosi uJesu Kristu. Siyacela uqhubeke njalo Nkosi uzembule enhlizweni zethu ukuba Nkosi masihlezi ebukhoneni bakho siphathe imbhalo sikuzwe moya ongcwele unyakaza ngaphakathi kithi ufakazela izwi lakhe linamandla, kukhulule kube khona ukukhanya, sikhulule konke amanga nenkohliso namaketango ukufa uSathane azama ukubopha ngaba abantu emhlabeni. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena yedwa okuphila kwethu nokukhanya nomduduzi, yena osibizele ekuphileni. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen.